Fonzo. Joselinda Beshisaya, Nomissimos Fonzo. uDr Love Nkosinathi Mshengu upheqe ibheshu uLinda Sibiya noNgizwe Mchunu ababesakaza kuKhosi FM zizwele ukuthi utheni uMshengu umshiza weintombi zakoShabalala. uLinda nje ngiyazi ukuthi emqondweni wakhe wayebala lento ukuthi ngihlangene nabantu abafuna ukumshaya ngesikhathi bembhala kabe elangeni. Kukhona izitori engangithi mangiyibuka mina ngise newsroom zibhalwa noma besiqala ukusebenza abantu ngingekho kusona kodwa ngihleke the way okwenzeka ngayo because one I know isource ya leso story. Okay. Ngiyabaza futhi ufakazi bakhona even noma kuthiwa ungamthatha umbeka la umuntu utake sexoxeleke nje sexoxela nje frankly isikhona istory yayithola istory sikhona baby kufanele basibhale hayi ukuthi kunento mhlambe ke ngenzeka that I don't know ukuthi mhlambe banama personal agenda you know kona istory sake senziwa yiphepha sibhala ngoza kwethu odumile manje ku social media owayekade nathi lapha elalele esibhedlela so uLinda uyahamba uyombona esibhedlela mayifika ufika isituation ihlukile. Okay. Alright uza kwethu ulele esibhedlela kodwa uza kwethu wayethandela ke unabangani bakhe ephepheni uthanda ukuyiphusha futhi yena ephepheni. Okay. Yena umemoza kwethu la ephepheni. Okay, ama journalists. Yes, Okay. ukuthi abeze bazom Bona esibhedlela. cha bazokhava nje story sakhe sokulala kwakhe esibhedlela. Okay. Bazosikhava ngoba bazi bamshutha beze bazomkhava istory mase besibhala laba bathi kwembula kwembeso ilokhu yena uza kwethu akutshela indateli ukuthi azokubhala. Okay. Akazi uSotoba ngithi uSotoba mayifika emoyeni kade kuza kwethu izolo right uSotoba mayifunda iphepha libhalite totally different from into ayibonile. So uLinda uthi hey labantu angibazi banjani serious uLinda honest akazi ngempela ukuthi labantu ababhale story babhale Bathola ibrief. but bona bathola ibrief Yangisebenza kanjani? Bathola ibrief. Yeah, bathola ibrief bona umuntu olele esibhedlela yena obangenisile futhi yena obanikeza ithuba ukuthi bamshuthe elele esibhedlela nomkhale wakhe. Oh. Manje ngiyasazi lesi story. Sazi la. No, ngiyasazi manje wena usikhuluma in code. You see? Ngoba no angithi ukuthi kwenzekani. Yeah. So uma mina ngiyintatheli sengibuka yonke lonto ngoba angithi mina nginokwazi. So angikwazi ukupick up ucingo ngomfonela uSotoba imtshela ukuthi ayilalela istory sekanje. Yabo? Because bayayiphusha. Ngizothi babesho njalo bethi bayayiphusha. Iyona indlela abayiphusha ngayo. Ngenhlanga uzomthola umuntu Ntokozo uma ngabe sekusondela isikhathi sokushintsha kwenhlelo. You'll find ukuthi umuntu unama profile, unabangani bakhe bentathela bambhalayo. Bazombhala kamnandi, bazobhala ukuthi. ngoba ufuna ukuba mningi emehlweni abantu. Ufuna ukuba mningi emehlweni abantu. But wena ongayazi lonto, wena you'll be coming and ufuna ukudefend umuntu ucathi uyahlasela Ntokozo. Kanti yena uyajabula.